Seni angikufundela ivesi elilodwa nje kuphela bese uqala usuku lakho 2 Corinthians chapter 4 verse 1. Ngakho ke lokhu sinalenkonzo njengokuba sahawukelwa asidangali. Nanti ivesi engicela ukufundela namhlanje kuseni ngifuna nje ipattern yokugcina the last part of this verse. Ngakho lokhu sinalenkonzo njengalokhu sahawukelwa. Ithanda leli verse nje lilodwa lithi ke asidangali. Lamazwi akhulunywa umpostoli Paul indoda le eyayibhala incwadi eziningi eBhayibhelini ibhalela amabandla ahlukahlukene la simthole ibhalela ibandla laseKorinte. Le ndoda ke uPaul mawufunda umlando wayo nomlando onzima kakhulu ngoba yadlula endaweni einzima adlula intweni einzima ngendlela emangalisayo. Omunye wamadoda ashawa kakhulu eBhayibhelini eshayela ukushumayela ivangeli. Omunye wabantu owalala ejele ikhashana eziningana eboshelwe ukuthi ushumayela ivangeli. Enye yamadoda le eyake ehamba emkhumbini umkhumbi wazophoseka esiqhingini isiqhingi sakhona waphahlazeka khona wahlala emvuleni kwabanzima empilweni yakhe yamnetha imvula wagodola wavukelwa ngabantu bambopha wahlala ejele wakhunyulwa wabanqunu hanjiswa emvuleni wahlaliswa insuku engadli. Amanye amadoda ayihamelene neministry kaPaul aze afasta for 40 days ethi nje afuna uPaul ebulawe waze wacushelwa ebusuku befuna ukuyombulala. Ezinye zezinto adlula kuzona einzima uPaul kwaze kwaba khona amadoda ambambayo ebusuku ethi afuna ukumqeda ngaye afuna ukumbulala kodwa uNkulunkulu wamgcina. Into engithandayo ngale ndoda ukuthi noma ngabe wadlula ezimene ezingakanani noma ngabe wadlula osizini olungakanani noma ngabe kuthiwa wahlala izinsuku eziningi engadlile kodwa simuzwa eshamazwe aphambana nesimo sakhe simuzwa eshamazwe aphambene nento eyenzeke empilweni yakhe uthi noma kunjalo noma ngivukelwa noma befuna ukungibulala kodwa uthi angisidangali uthi ngeke ngikwazi kuyiyeke lento. Ngamanye amagama uthi noma ngabe ngadlula empeni ezinzima kangakanani but I will never give up. Ngizoqhubeka ngilwe ngoba lento engaphakathi kimi ifana nomlilo evalela ngikwazi ukuthi ngiyeke. Uthi angisidangali noma ngabe kunjani. Wathi ngikhulume nomuntu namhlanje naye obhekene nezimo eziningi osifuna nokuphosa ithawulo sefuna ukudangala vele yeke. Asidangali noma izinto uma nje lento esifuna engakenzeki asidangali siyaqhubeka sifune siyaqhubeka siphokholele phambili siqhubekele phambili size sithole lento esifunayo. Asiyenzi ngoba khamba kahle asikwenzi ngoba nakho kumnandi kodwa siyenza ngisho kunzima ngisho sikhali inyembezi. Uthi Paul ngoba sinalenkonzo sahawukela ngakho ke asidangali noma sesishayekile left and right kodwa asidangali siyaqhubeka sivuke futhi noma sesithola ama rejections ngapha nangapha kodwa asidangali siyavuka futhi siphinde siqhubeke siye phambili. Wathi ngigqugquzela umuntu ekseni ukuthi asidangali noma ngabe izolulale kunzima angasavumi ukuthi uvuke namhlanje ekseni ngoba asidangali phinde uvuke futhi uqonde khona emsebenzini uNkulunkulu uyozayilungisa indaba yakho. Nomuzi ukuthi umyeni wakho uyazi uyacika manje mawucabanga vele kwehla inyembezi kodwa asidangali siphinde sivuke sizame uNkulunkulu uyozayilungisa indaba yethu. Uthi Paul asidangali noma eboshiwe ejele noma ehlele ngenakudla noma ehlutshulwe ingubo zakhe noma esehlele nisemvuleni egodola kodwa uthi asidangali siyaqhubeka siyaphambili. Ngicela uvuke namhlanje nomuzi ukuthi kunzima akusavuke kuyeza ukuthi ngathi impilo iyakushaya uyeza ukuthi ngathi isimo siyakungcwaba njengamanje ungadangala uphinde uvuke futhi uyithuntuthe. Ngiyazi kunzima ngiyazi sima sikuvumela ukuthi ungasha amagama athi asidangali njengamanje. Omunye uthi Phumlani ukuthi I understand izinto esengibhekene nazo nobuhlungu bangimawubazi kodwa ngifuna usho lamazwi ukuthi asidangali noma bengasikhuluma noma bengenza izinto ezinzima kithi kodwa asidangali siyavuka futhi noma ngayenzeka into oyifunayo kwamanje kodwa ngicela uvuke uphinde uzame futhi ubone ukuthi uNkulunkulu ngeke yena ishintshe indaba yakho. Ukhona uNkulunkulu futhi uyakubona ukhandleka kwakhe nezimo obhekene nazo uyakubona ukuthi uyikhandla kangakanani ungadangali. Khona into esizoyenzeka empilweni yakho khona into amazulu azoyilungisa asidangali. Ngiyacela nawe ungaliphosi ithawula ungadangali. Ngiyazi akakenzeki ngendlela ofisa ngayo kodwa asidangali siyavuka noma singavuka sihambe ngamadolo noma singafika sesihamba ngesise as long as singagive up nje singadangalanga siyaqhubeka siyakhona siyaphambili. Vuka namhlanje ngiyazi akusavuma ukuthi uvuke ngicela uyithente uvuke ugeze ube muhle ugqoke uphinde uqale phansi impilo yakho. Asidangali. We never give up. Giving up is not an option. You can't give up now. Usudonse kangaka usuzo give up manje usubambele isikhathi eside kangaka usudlule intweni ezingaka usengazophosa ithawula manje. Asidangali thina sivuka inyembezi zehla singene eoffice ufika uthandaze nomuzi ukuthi akusavumi ukuthi uze kulomsebenzi. Asidangali qhubeka futhi
phinda uvuke noma bengaku-appreciate noma bengayiboni irole oyidlalayo. Asidangali, vuka futhi namhlanje, phinda uyibuthe, ugqoke uye phambili ngoba asidangali. uNkulunkulu uyabona khona into akazoyenza empilweni yakho. Asidangali thina. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace Hour on Vuma FM. You are blessed, you are favored, and you are set